Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samaMpondo. Baba mkhulu mkhulu omkhulu phakade, amen. Wayifunani umfo kaMayekisa ezweni lakwaZulu? Njengoba eseze waya entabeni, wafike waphenduka waba ushembe uqobo lwakhe uNkulunkulu. Wayethunyiwe phela, ethunywe kuye uNkulunkulu ukuthi bezohlangana kule ntaba yaseNhlangakazi ukuze amuphe la mandla lawa, bese emenza umfo kaMayekisa ukuthi ebe ngushembe, ebe nguNkulunkulu, ukuze ezokwazi ukubhekana nalesi sizwe sakaZulu esihlukene phakathi nendawo esesiyingozi enkulu kakhulu, okubalwa kuyo isizwe sakwaZulu esazinikela ezimishini enkolweni yobuKrestu, kanye naso isizwe sakwaZulu esasesiphenduke saba zilwane zomuhlola phela, siphendulwa yizo lezi zimpi kanye nezintelezi ezinzima ababezidlile bengasalawuleki. Umfo kaMayekisa kwakufanele engene phakathi kwabo bobabili laba bantu abasebonakele kakhulu. AbakwaZulu boniwe kakhulu ngabathakathi phela laba babefikile selokhu kwaqala lezi zimpi kufika abelungu, bese kuthi abangaphesheya kothukela endaweni yaseThekwini baseboniwe ngabelungu ukuthi bebamukelise le nkolo yabo yabuKrestu, bephinde bebasebenzise ukuthi beyobulala laba bantu bakwaZulu ngaphesheya kothukela. Lezi nhlangothi zombili zase zimkhohliwe kuye uNkulunkulu, ezazimkhonza emandulo uNkulunkulu obabamkhulu babo, kanye nayo imithetho yasendulo ababeyinikezwe kuye uNkulunkulu. Nakhona emampondweni kwakusayikho kufana, kwakunamampondo angayinqobelanga inkolo yobuKristu eyehlike nabelungu, bese kuba khona amampondo ayeyimukelile ayeka onke amasiko ayekade ekhona ababenikezwe uNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu wakhombisa umfo kaMayekisa inja eyayijaha inyamazane, esemtshela uNkulunkulu ukuthi lena umfanekiso, inyamazane wuwe, inja izitha zakho. Lezo zitha phela kwakuyiwo amakholwa asezimishini ayekhala kakhulu ngokuthi uwathathela abazalwane, kanti okunye ayekhala ngawo ukuthi ayesebonile phela amakholwa ukuthi umqali wendlela lona ubuyisela abantu emthethweni kaNkulunkulu, emthethweni wasendulo, kanti base bejabulela kakhulu impilo yabelungu bephuza amawayini, sebezithathela nje nabafazi ngaphandle kwelobolo, njengoba uNkulunkulu ebonile ukuthi ngeke lunge ukubhekana nalempi inkulu kakhulu, bangambulala nokumbulala, njengoba wona amaKrestu lawa ayigijima ngaso sonke isikhathi eyobika kubelungu esho ukuthi iphekula leli, ivukela mbuso, ufuna ukuhlanganisa abantu abamnyama bebe yinto eyodwa. Lokho kungaba yingozi kini, kodwa belungu ngenxa kaNkulunkulu babevele bedomeke nje emehlweni, bengayiboni yonke lento eyichazwa yiwo amakholwa asezimishini, ngoba ayethi mayembheka yena umfo kaMayekisa lona umqali wendlela ushembe phela, emthole eziphathele lona leli iBhayibheli eliphathwa kuzo izimishini, bese bexakeka belungu bethi kani uphatha lona iBhayibheli nje na, yini inkinga yenu? Kanti phela abaningi yayibadida kakhulu lento ukuthi ngasikhathi abelungu behlasela izizwe zakhona lapha e-Afrika, uNkulunkulu wazo wayekuphi? Njengoba bekhuluma nakhona lapha kuma-social media bethi uNkulunkulu wabantu abamnyama, amadlozi abo ayekuphi ngalesi sikhathi kufika abelungu nenkosi uJesu? Angithi abantu abamnyama banqotshwa kanye noNkulunkulu wabo namadlozi abo benqotshwa abantu ababefike nenkosi uJesu, okusho ukuthi inkosi uJesu inamandla ngoba phela yayihamba nabelungu. Kusuke kukhuluma yona-ke impumputhe, isho lamagama, kanti uNkulunkulu ngalesa sikhathi kufika abelungu wabathumela abaprofethi bokuqala emampondweni, abaxwayisa amampondo ukuthi nize ningayithathi imali ezofika nabelungu kanye nale ncwadi abazofika nayo besho iBhayibheli. Kodwa abantu abazange belalele, abantu basemampondweni bagcine belimukelile iBhayibheli. Yilapho kwangena khona inyoka ebhantshini, baphinde bemukela nemali, yilapho kwangena khona inyoka ebhantshini. Bathi besuka labantu basemampondweni badayisa ngabo labo baprofethi ababethunjwe uNkulunkulu kubelungu, bagcina bebulewe. Njengoba isize yafika khona kwaZulu le ndaba,
uNkulunkulu eseqhamuka yena bukhoma ngezinyawo zakhe empini yasesandlwane etshela indoda kaMchunu ukuthi izozala abefundisi. Waphinde wafika emndenini wakhona kwaHadebe kanye nasemndenini wakhona kwaMqaliwendlela kwaKhumalo. Esezifikela mathupha manje ukuzozibambela lempi esebenzisa umzimba kaMqaliwendlela. Njengoba wayithumele nabaprofethi ababili uZandile Nkabinde kanye naye umfazi ukuthi babikezele ngokuthi uNkulunkulu uyeza ezweni lakwaZulu, ngoba abaprofethi base behlulekile. Njengoba wathi esefikile endaweni yaseThekwini uNkulunkulu abangambona baphinde bafuna ukwenza iphutha elifanayo leli lenziwe ngamampondo, bemusasazela ngawo phela amangisi ukuthi awambophe noma ambulale. Njengoba naye umprofethi uZandile Nkabinde bamsasazela ngawo amangisi ukuthi akaboshwe, njengoba kungaziwa ukuthi wagcine ephelelепhi. Iyona-ke impendulo yazo izimpumputhe lezi ezithi uNkulunkulu wayekuphi kwabantu abamnyama. Wayekhona, wazama ngakho konke okusemandleni, kodwa ngenxa yazo iziwula zabantu abase bethathe inkolo yasezimishini balekelela isitha lesi abasasilekelela nanamhlanje besilwela enkolweni yaso eyabulalisa ubabamkhulu bethu. Naye uMqaliwendlela bamlwisa ngayo yonke indlela, kwatholakala ukuthi kabalunge ngoba phela usenguNkulunkulu. Uma bezama ukumjuqa behluleka, kodwa babembambezele phela umfokaMayisa ngoba uphikelele kwaZulu enkosini enguntanga yakhe phela uDinizulu. Kodwa kwakulukhuni ukuthi afinyelele khona, yaze yagcina isifihliwe phela inkosi uDinizulu khona laphayana endaweni yasemakhosini, ifihlwa iqeqebana labantu abambalwa njengoba isizwe sakwaZulu sase sihlakazekile kakhulu, futhi siqashiwe kakhulu yiwo phela amangisi ukuthi size singahlangani ngoba ngase siphinde siqhubeke ngalo mzabalazo waso. Kodwa amangisi ayesejabule kakhulu ngoba phela ayesazi kahle ukuthi sekuphelile ngabo ubukhosi bakwaZulu. Noma bangayigcoba indodana yaso isilo uDinizulu, lena phela kuthiwa nguPhumuza uZulu, okwakholakala ngokuzalwa kwalo mntwana ukuthi uZulu phela uzophumula kulo ulaka lamangisi nakuzo zonke izimpi zakho ukuxabana bebodwa. Leso phela yiso isilo uSolomoni uMaphumzana owayezalelwe khona lena ejele eSt Helena esiqhingini. Ngalesi sikhathi inkosi uDinizulu iboshiwe. Sifihlwa njena isilo uDinizulu sase sivele siyiqaqa kwamanye amakhosi esaba ukusondela iduzane kwaso, ngoba uma wasondela uzophucwa ubukhosi bakho, ngoba ubukhosi phela yiwo amangisi ayesaphethe kuyiwona akubekayo akunike nendawo. Njengoba nayo uZibhebhu phala wayelwela lokho ukuthi avikele umhlaba wakhe, njengoba wayesedayise ngaye uZulu benayo inkosi uBizo Cebekhulu kanye nomngani wakhe oyinkosi yakaMthethwa uSokwetshatha, ababekhona ngalesi sikhathi uSocongwa esigodlweni saSondini, abagcine bebalekile bayocasha ngaphesheya kothukela kumangisi. Kwathi uma impi isipholile babuya bazohlala ezihlalweni zabo zobukhosi sebebekwe yiwo amangisi. Lobu bumbuka bamakhosi base bugcwele yonke indawo njengoba base bufike nakulo izwe lakwaZulu, njengoba kwakusuke khona phela eNatali. Umsebenzi wakhe uShembe usemkhulu kakhulu ukuthi azohlanganisa la makhosi aphinde abuyisele abantu emthethweni kaNkulunkulu, njengoba base bezithwalela izintombi ziyobagana ngeheshe ngaphandle kwamalobolo, besebenzisa khona ukuthi phela akekho onakile njengoba izwe seliyinhlaka kanjena. Abanye bayosebenza phela khona eGoli ezimayini naseKimberley, abanye bagcwele emaplazini, abanye bagcwele edolobheni eMaritzburg naseThekwini lapho ababezithathela khona abafazi ababeganile abanye abantu. Kanye nakhona emasontweni lo mthetho wawusuwande kakhulu ukuthatha unkosikazi womunye umuntu, ngoba phela indoda isuke ilena eGoli ezimayini futhi ingakholwa. Ikhona kanye lokho kwasekujabulise kakhulu yena umlungu ukuhlakazeka kwabantu. Lakho kaBhiko Mgadla Mzulu amafutha omkhovu 20 neswaphathe. Amen.